Sakazi wakho inanda 88.4 FM ya ngoba kunje alright asibona ukuthi ke umfokazi Zuma ithini into ngaye yawona imshini yabelungu mayithanda ukugila ivani kwenzele phansi just out of the blue usathi umisele lapha na ke uthi wenza uthi yasebenza wena hayi yonithi hayi khamla uzala kodwa ngoba ke sikanje asho ngalesikhathi shafokazi Zuma shaka lesikhathi nakho seqondileke nangabe kunje mfowethu kungu 15 minutes to ihora lapho na ke lesingakhi na ihora lesini thini into mfowethu uphethe umsebenzi uphethe icwecwe elisha angifuni isishawe isikhathi mfowethu kovele kusuka konakala asivele singene kuona mfowethu umsebenzi wakho omusha noma ngiqale ngomkele mfowethu emsazweni wakho inanda 88.4 FM. No angibingelele kakhulu cha ngibingelele bonke abalaleli bethu nabathandi bethu bomsebenzi esiwenzayo njengamaciko okhulumayo njengamanje umfana omhlophe siyakhala impela ke manje ziyakhala ngane kwethu uphethe icwecwe elisha mfowethu ngitshele kabanzi ngalo mfowethu elinengoma engakhi licwecwe lakhe elisha mfowethu icwecwe lemfana omhlophe elisha nje lino 10 days liphumile isihloko salo sithi ubaba omlanjwane ingoma zakhona awuzishumi nambili ziwu12 ya mfowethu usebenze nobani mfowethu kule ngoma icwecwe lakhe elisha mfowethu kule cwecwe nje mfowethu uyazi ake ngiqale nje ngokubonga mfowethu isupport engiyinika abantu indlela icwecwe likhula ngayo online lenza kahle kakhulu yabona ngikhuluma nawe nje nginengoma x7000 in 10 days umfana omhlophe la ifeature khona uMafikizolo yabo kuyi-album kunengoma lapha na ethi ngiphumile emjolweni yabona so umfana omhlophe lapho feature uMafikizolo leyo ngoma yenza kahle kakhulu mase kuba umlanjwane nawe uhlanganisile 1k kuyaphezulu yabo so nje yenza kahle ngiyacela abantu baqhubeke beyilalele i-album isihloko sakhona sithi nje ubaba omlanjwane baba womlanjwane mfowethu usebenze nobani ubani ofasayo ubani oshaya isigince ubani lapha noshaya okhehle gume ubani unjiniya lapha na ke ngiphethe insizwa impela ezowontanga lapha esigince nje ngibophela ucwayembane emabhesini ngibophela umfoka Mkhize ukhaya emase kuma keyboard ngibophela umfowethu ngapha umntangcobo unhlaka ungcobo mase kuthi konjiniya lapha nasibambe nomntakashange lapha noStumo Heavyweight Studio yabona abantu engisebenze nabo mase kuthi inkostina ke ngifonyoza ngomfoka Chule lapha noNtuthuko yabo ku 0687649969 ngena mthandwe nanda 88.4 FM nangisekhona lapho na ke umfana omhlophe umfokazi Zuma phezulu lapho na ke emkhambathini la ikhona uzocula nini ngomkhambathi hayi ngiculile ngomkhambathi mfowethu yabona kwi-album omhlophe kafana omhlophe lethi vele uyidle inengoma nje ebhala ukuthi umkhambathi lapho ngicule kakhulu ngomkhambathi lapho yabona usuculile ngawo angiculile nje futhi ngisazocula ngawo ngoba mfowethu ngenhlanhla yami nje enkulu noma ngizothi ngokwenzeka kwezinto yimina vele umuntu emkhambathini nje jikelele oyiciko elinokuvelela eliyiciko lamaskandi yabona esikhathini samanje yabo indawo yangakithi indawo nje nami impela ngisazoyikhambisa kakhulu ngoba nabo futhi babantu engathi bayangithanda kakhulu ngithi ngibuze phela ngoba ngeze phela kuthiwa hayi kunomqansa lapho hayi phela hayi na umshayeli ungagcwele kahle hayi yahlehla imoto khohlwa ke phela kwela kithi yabona kwela kithi phela mangabe wayithola eShoprite hayi awufika ukhetshane nesitini impela lapha usho kanje
hayi ukhetha nesitini impela lapha nakhona ubuya ku reverse ungasathandi. Hayi ngizwa kahle qhawe 068764 9969 ngikhenela insizwa ngihlela phona ke nomfana omhlophe kalesi khathi uthi hamba phambili ingoma ile yayishaya lapha na ke noma fika izolo umfana wasemnambithi ngiphumile emjolweni khuluma nami kuNhlanhla Ngwenya lapha na ke ku TikTok @nanda884 FM nakhona Facebook ngihamba uyobhala futhi ungitshele ukuthi ke ithini into uzwa kanjani. Ngibuye emjolweni wefowethu ubani obhala lakho lapho ubani obhala ingoma wena noma mafika izolo. Hayi ingoma ke ibhalwe umfana omhlophe ingoma kodwa ke isiqephu nesiqephu umuntu asiculayo uzibhalele. Isiqephu lesi asicula amafika izolo naye uyibhalele, isiqephu lesi sicula umfana omhlophe nami ngiyibhalele kwase kuhlangana nje imqondo impela heavy kwase kuphuma nalo kinoni. Yini nenkinga yini kwezothando madoda? Ngizoyibeka kanjani mfethu lento is not about ukuba nenkinga wena. Uyabona? Yeah. Okokuqala nje mawubhala ingoma uyayibheka into ethandwa abantu. Yeah. Uyabona? Okwesibili uyabheka izinto ezizinkinga ezicommon emphakathini. Yeah. Yabona nje ungizwe ukuthi ngithi phatha sekuyaliyo. Yeah. Mawuthi uyabheka nje enkundleni yande kakhulu lento gender based violence ukukhuzwa kwayo. Yabona? Ukuthi nje othandweni abantu abahlaliseki, abantu bayalimazana othandweni, singcwabe imihla namalanga abantu bayalo othandweni. Uyabona? Then ke ingene ke umfo amafikizelo lapha nayo masithi yena iphumile emjolweni uma ungayithola emjolweni nje ugawula induku uyishaya. Yabona kunokuthi yolimala ngcono ukuthi iphume straight. Shuthi sizwe sinelungelo lokumnenebula amafikizelo simhuphe. Mana mthole emjolweni nje mfakela umpekisi. Ngizwa kahle mfowethu akasizwe nangu lapha na ke unathi emaqonqo uthe wasenda lapha na ke WhatsApp ake simlayele sizwe ukuthi uthini. Angibingelele Ngwenya ngibingelele isizwe akisileyo for umhlophe unathi lo fasemaqonqo mfethu no ngithi mfethu ngifuna ukubonga mfethu nje indlela mfethu owenza ngayo nathi sosuka mfethu soqhubana njalo sikuseke ndoda yakithi soqhubana sikuseke mfethu umele indawo yangakithi ngicela mfethu nje ngicela ungabe busy kakhulu la lezi zinto zoma Facebook nani le uphendulana nabantu abagxekayo nabana abenzani ini kuzinto yakho nje mfethu iqhubeke phambili nje mfethu cela nje kokuhle kuphela mfethu ukubonayo thina nje mfethu oqhubeka sikuseke ngoba siyawuthanda mfethu umculo wakho sawuthanda futhi nje indawo engakithi mfethu uyiphakamisile mfethu kakhulu emkhabathini ngiyabonga kakhulu mfethu unathi lo emaqonqo danko ngithemba uyayizwela ngapho qhawe kunjalo futhi uyabona mangabe kungena abantu basemkhambathini bekhuluma amagama amahle kanje kimi cha ngiyathoba bafowethu futhi ngiyathokoza kakhulu ngoba bathi inhlansi iqala ekhaya. Yeah. Mangabe ekhaya bekubona ukuthi ikhona into engenzeka ngawe. Uyabona? Lokho kukunika ithemba lokuthi shuthi kude la usakhona lempilo. Cha ngiyabonga kakhulu nje futhi ngiyabonga kakhulu
phela umuntu wasemaqongo umuntu wangakithi impela ke lo futhi umuntu wasegcekeni. ngiyabonga nje kakhulu ngiyabonga nje kakhulu bafowethu ngiyathemba nabanye abaphathi komkhambi bacabanga njengaleyo nsizwa leyo futhi igalelo lokusupporta nokusimela endimeni bangenelela njengayo leyo nsizwa ngoba phela okubalekile bafowethu ukuthi njengoba umuntu eculela isizwe siphume ngobuningi siye online siyolalela ingoma yabona ukuze nathi sikwazi ukuqhubeka sikwazi ukuphefumula. Kuzwa kahle qhawe. Lena ke ethi isihloko sayo lapha na ke ialbum yakho lena ethi ke ubaba wengane baba womlanjwane rather lento ngangayibona nami ngamehlo lena ufuye kanjani lawe mfowethu uyithatha phi lento? Umlando waleyo ngoba ngiyoxoxa nkabe yami ngelilanga. Kana chwaphu 15 seconds. Okwamanje sasemvlophini. Okwamanje kodwa nje izinto esike siyiboneke nasemakhaya wethu ngokukhula ukuthi kuyenzeka ngempela ingane ikhule nihlala nayo izibe ndala uthola ukuthi ubabwayo uyinakile wenza yonke into futhi nakonina lume ukhokhile nje ngendlela ekuyiyona efanele yiwo nje ukuthi mhlambe benonina wengane abathathananga mase kufika igaba zokuthi ingane ikhulile sefayile lotsholo uthola ukuthi ubaba wengane akasabani usethathwa njengomuntu obengenzi lutho nobengekho empilweni yengane yabona. Hayi mfowethu ngiyayazi lonto ngiyazi ngamehlo umuntu ewevuka nengane yakhe nasilotsholo ingane sekuqhamuka umalume abadla amabhodlela ngeke ngisawabala bathi hayi suka wena awu hayi awuthi sizwe nawe mfowethu omunye la ku WhatsApp. Ubona Mtimande ubongani le morning side awuyongibuzele kulonsizwe ukuthi igama lomfana omhlophe liqhamuka kanjani. Ngiyabonga Themba uzwele mfowethu. No igama lapha namhlophe laqanjwa zinsizwa oMantongomane ngiyathemba abantu abaningi uMantongomane bayamazi inkulu ngithema ngifike ndimena amaskandi ibona abantu engifikele kubona uMantongomane oSibuko insizwa oSihlilingi may his soul rest in peace nje uMasudi so kunensizwa lapha ebicula igospel so angithi mina ngibuye ngikwazi ukudlala ama-keyboard egospel so lapha kulesa studio mina ke umuntu obekwazi ukuproduce igospel saMantongomane so ngiproducer lensizwa kuthiwa uMasudi yabona so lensizwa njalo emangiyenzela izinto like ngiyikhompozela ingoma ngiguguzela ukuthi ikhuthalele ukucula yabona yonke lento yasithi hey mfana omhlophe yazi ufike ube mhlophe inhliziyo yakhe imhlophe yabo sho kahle wena kahle igama lakho umfana omhlophe wena yabo so wagcina njalo ke sebengibiza ngoHlophe njalo umfana omhlophe Hlophe wagcina sekuyigama lami ke nje ngawumfana omhlophe kanjalo. Ngizwa kahle qhawe thedela inamba mfowethu siyahlupha isikhathi uthi lapha na ke uphinda afu kaGumede khuphuka lapho Mtimande uyabona ingakho ngiluthanda lolu hlelo uyazi umfana omhlophe ngamuzwa ngasho ngathi usaya lapha na ke phambili ngiyajabula Mtimande ngokubiza lapha na ke uZuma ithi inombolo bethu abangakuthinta kuyona abantu quickly fast. Bafowethu inombolo lapha namhlophe isebenza for ama booking mawufisa nje ukungiqasha emcimbini noma ilubu uhlobo lomcimbi oludinga iciko nje likaMaskandi ngibuye ngibe umshayi wekeyboard ke ngiyakwazi ukuyidlala emcimbini keyboard yaMaskandi ngiyakwazi ukuyidlala nayo mawufuna ungiqasha ungaqasha nje mawufuna ngikunandisela ngibe kanjalo nje ngumuntu okwazi ukunandisa ngendlela eningi yabo so inamba mfana omhlophe ithi 067 069 7332 singayiphinda futhi 067 069 7332 lapha na ke ku social media ku Facebook ufaka nje umfana omhlophe Zuma okanye ubhale umfana omhlophe _SA ipage la mfana omhlophe lelo Instagram into efanayo umfana omhlophe _SA but kuyona yonke mina i-social media mawubhala umfana omhlophe Zuma ngisuke ngizovela nje nazo ke cha sibonga kakhulu ngesikhathi sakho mfowethu ngoba TikTok ngumfana omhlophe Zuma kulungile kanye kwethu siyabonga
No, ngibonga kakhulu bafowethu kuwena msakazi kwenanda. Siyakuthanda mfowethu, umsebenzi wethu uphethe ngezandla ezimnene. Ngiyathemba nawe abalaleli ngenxa yothando ngelinye ilanga bawukhuphula bakubeke kuyizinga ongalicabanga. Siyabonga mfowethu, uqhubeke usiphathele kahle umsebenzi.